wenza ngani mfowethu Dlamini noma mhlawumbe usine lokhuzu nenyoka inyoka kahle gibela imoto edurayo umculo nje kunjalo nje umculo impela akukho kuye okwamanje kuseyiyo nje umculo ya ngisho njalo wenza ngani mfowethu Dlamini noma mhlawumbe usine lokhuzu nenyoka inyoka aw no inkosi abagcokama nganje angirelax ngiyasebenza nje ngayo indlela ukuthi ngisebenzise umculo wami ukuthi ungifakele imali uyabona nje njengamanje ngishuthi DVD so into engiyenzile from 7 April ngiye ngenza nje sort of tour the series of events ebengihambela khona indawo zonke zasemakhaya senza ama event ngathi eyokuqala yabala eGoli eJama Lifestyle eyayigcwele futhi kakhulu kwangena ngo50 rand egating senza namanye ngihambele nje endaweni ngemakhaya phambili indawo siyakhumbula sibonile so ke iyo yonke indlela leyo bengiyenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze imali ngoba imicimbi yonke esiyenzile ihambe kahle kakhulu isaqhubeka futhi khona nje soba nawo kuphela kwalenyanga kaNongoma siphinde sisazohlela neminye until ngize ngiqede ukushuthi DVD emva lapho bese ke siyahamba futhi sesodayisela abantu kwi-DVD manje phinde futhi umculo wami ukhona kuma digital iyakhokha njalo ngenyanga kuyajabulisa ke iyangena imali kunjalo kuyajabulisa uma lezi zayifuna kubuza ake silungiselana ke wesicebe nakho kusuthenga imoto lapha yohlobo liphambili ka Land Rover uLand Rover imoto enkulu kakhulu eNingizimu Afrika leyo imoto yabelungu nango omunye umculi esekubongela nje impela ngicabanga ukuthi abaningi kwabathusa lokho njengoba nathi kwasithusa abone kwa trenda futhi ukuthi hey nango bani bongela ubani kanti ninozwano yini noma mhlawumbe ngoba nilento yobukhosi noma lento yobukhosi salibonayo siyoshuba no kuyisiko nje lala emculweni mangabe ngithatha ngibuka ukuthi mawukhona omunye umuntu owenza okuhle noma okhombisa ukuphumelela simbongele ngoba nami mawukhona umuntu omunye owenze into noma athi ubani ngathi asijwayelene mawukhona into nje akayenzile enhle uyabona ukuphakamisa mhlambe siyithatha ukuthi ukuphakamisa igama likaMaskandi ngoba sonke sibushela ukuphakamisa igama likaMaskandi so mawukhona owenza kahle sonke siyambongela nami futhi mangenze kahle bayangibongela into nje ekanjalo umbuzo wami wokugcina phambi ukuthi ngiyezi ba umdala kunami ne sengizokudedela uhambe ngizokhipha ingoma yakhe eDiedar sayisabona ivideo yakho sijave encoma ethawe ishaya ingoma it's never say never never say will never ever ingoma emnandi kakhulu leyo sayibona leyo video leyo yasijabulisa kakhulu so umbuzo wami wokugcina kuwena lezi imoto zi-installment ziyakhokha noma uvele wathi hayi no wenza into sibelwe zonke kube zadlamini ngokusheshsha ibhadi esinalo ke thina njengoba sabantu abazisebenzayo ayemancane kakhulu amathuba ukuthi ukwazi ukuthola imoto esuke izoba installment ngoba uyahamba ebank bekufune mhlawumbe ama-payslip into esingenazo kwethina so nje kuye kuphoqe kahle kahle ukuthi uma usebenzile ukwazi ukuthi uvele nje usondeze ngokuphelele into uhambo uyithenga kube yakho ngishiya impahla nganginayo ngishiya account mina yempahla ukuthi mhlambe ngine card cha into yonke nje enginayo uyayithenga futhi awuthengi Black Friday uyathenga Black Friday phela uyabona isimo masingavumi kahle umuntu athi ukulinda kancane Black Friday okay asikushaye izathu ezinkulu konke lokho osukwenzile mfowethu siyakubongela thina somsakazi South of Azania nami ngumsakazi uJustin Wezizwe Zulu siyakubongela kakhulu mfowethu ngempumelelo yakho akekho umuntu ongathi akayiboni ngabe nje uyiqambela amanga leyo muntu kunensizwa engifuna ukuthi ngikubuze ukugcina ngayo usebenza kanjani noThisha Mchunu uThisha Mchunu uproducer wenkosi amagcokama uyaproducer nabanye abaculi kodwa ke siqale uba producer emva koba sebazi ukuthi
uyena osebenze noKosamagcokama kusukela kwi-album kwi-demo ekade ngisho ka-2012 eyinengoma embili. Isiginci uqala kwami udlala isiginci ngasifundiswa uye uthisha Mchunu. Kwase kuba ama-album onke ngaproducewa uye futhi kangangokuthi ke kuze kuzoba yile yokugcina nje siyasebenza kahle kakhulu. Uproducer nje wami engihlala futhi ngiqhenya ngaye ngoba noma ngisho ezibongweni ngiyambonga nje ngimsuse phansi engampha zona ke njengensizwa. Kosamagcokama uqale nini ukubona ukuthi unalesiphiwo esinje ngoba lesiphiwo sakho sesabonwa emsaze sangena wena uqale nini hawu nangoba hey bengisemncane kakhulu mina ngikhule nje ngomuntu othandayo vele ukucula. Kangakuthi ngishwathwa ngiyolanda izimbuzi ikhasi beselu sikhule selusa ke nje ngihlala ngicula ngisho ngabe baleni ngiphuma endlini ngiyakwenye ngiyacula nje ngihlala bebe ngasho ukuthi awuphilile phela mabe uyi-artist yazi ma umncane uno-artist ngaphakathi mabe uma wenza izinto kuthiwa lo ngathi akaphili kahle. Any problem nge-art ikhokha kudala. I remember for the first 4 years of my life kwi-industry azange ngithole imali, azange ngenze imali. So ikhaba seba lento ukuthi yini ungavela ubuye lapha eGoli ngoba uright to drive itekisi la lento yakho ihlala lapha eGoli itekisi and yayingiphatha kabuhlungu leyo nto leyo. Iyahlukumeza. Okay ngoba vele wena uthule wena nkonzo yokwehla ngiyakwazi. Mfowethu ngithi mangithi ngiyalandela ngithola ukuthi uyasebenzisana namanye amaciko ikakhulukazi namantombazane nensizwa kunjani ukusebenza namanye amaciko? Uyabona nje ukusebenza namanye ama-artist mina ngifike ngesikhathi kade abantu bekusaba bekugxeka bethi hey yazi mhlawumbe kuyaphuphisana ukuthi ubone utholakale zonke ingoma kanjani. Mina leyo nto ayazi ngilimaze ngoba bengithi mangisebenza mangisebenza nelinye artist ngiyazi ngifike nje ngingagcina icala ngiyazimisela nje ukuthi ngathi ngenza into yami mabe ngisebenza nomunye ukuze nomunye mayizwe efike ithande. So akaze ungilimaza kunalokho ke kwangisiza ukuthi mhlambe nami ngikhule ngendlela yokuthi igama lakho liyasabala kuyenze ngithola emsakazweni Nkosamagcokama idlalanga namhlanje kodwa umuntu uzolizwa iphembe leNkosamagcokama ukuthi kudlala umculo othile owasebenza neNkosamagcokama noma ngaba uthanda ukudlala iNkosamagcokama nje vimezela izwe lonke yikho lokho noma ngaba uthanda ukudlala iNkosamagcokama kodwa izodlala yona izodlala ungayidlalanga yona kodwa izodlala hayi mfowethu ngoba isikhathi sethu asimnandi mfowethu Dlamini amazwi akho okuvalelisa bese ngikukhipha ngale ngoma yami yakho njalo kodwa idlalo yami ngobe yilani. Ngingathanda ukubonga ke ngokuthi ngithola ithuba lokuthi ngizokhuluma nabantu ngicele futhi ukuthi ke ngizokhipha i-DVD end of June izocela nje ukuthi abantu beyisupport kakhulu behambe yoyithenga lapha ezitolo zomculo izobe ikhona itholakala from end of June nje kuyale izobe sigcwele yonke indawo. Ngehlelo enhlanhla ngizocela ningibongiseni bafethu bantu wanumona ngona mina angazi yena mina angazi ukuthi nyoke ngithanda umuntu nje ngehlelo enhlanhla ngicela ningibongiseni bantu wanumona para papa zungiyelele mama. Hayi bafowethu siyabonga kakhulu benhle i-interview. Walala waseseno baby Ulala waseseno malo Walala waseseno baby wami Abelo wasesela Wala senchacha wabana ngale wasele Abelo wasesela Yenga chacha wabana ngale wasele Walala waseseno baby Ulala
vele kwasenzakela Ingabe yami ayakhuphuka. Ayi